Nilamakashana kamenzi yaphuza umlazanga meva nenabendlodle nophaphe kanti hlana sezantsi ke ifundazweni zethu zonke ekhona eningizimu Afrika sathobeka lena-ke i-Black Live TV igama lohlelo y'impande zama-Afrika elazi udaba sihlangane la nje sothamundi indaba wona sesigodlweni sethu la sikuthulela khona zonke izinto uma ukuthi uyithwasa uzothwasa-ke namhlanje wazi kabanzi ngesithwalo nokunye nje uxoxeka igama lami Cakes Cakaluqa asike lo daba enisiza ukuthi sihambe sethu sosuku sithini okwakho nje ukuthi lokhu uthi wawu hawu ngase ngangakhola awubheke ukuthi lesi story-ke siyakholakala nisa namhlanje sabona ntombendana yebo sanibona njani sikhona njani ni siyaphila nathi okay asiqale kuqaleni uzethula ubani lo mina ngingulindelwa sibongo sami ngwakacele ngihlala kwaMakhutha alright idaba lakho-ke lubonakala liwudaba oluthi alidide kancane kodwa-ke ngoba ukhona wena mnikazi walo uzosixoxela noqale eqaleni uqale phi kuze kufike la sekunenkinga khona la ngaqala khona-ke saqala sifunda isikole kahle mina nomyeni wami oh yeah kwahamba-ke mesihamba siqala ka-first year saze safika ku-standard 8 mesihamba nendlela yethu kwahamba sathola abantwana ababili esikoleni ngokuzwana sifunda yebo sa-enda pha siyeka-ke esikoleni ngokuthola labantwana kwafika kwaba oqala kwasekuze wesibili saze siyayeka-ke isikole ngokuthi manje ivele sihlala endaweni ecishe beseduzane thina sobabili naye manje kwakhona i-advice kubazali ethi umfana lo ngoba usekhulelisile akahambe ufuna amatoho oh yeah hayi nangempela kwathi mezame efuna amatoho-ke awathola wey'ngadi abuye ashintshe kwinkathi athole lawa wokupenda ehamba majalidi ngaleso sikhathi kwahamba-ke hhayi ubaba wakho washo ukuthi ubaba oqondile ozwana nento esemthethweni mfana wami ngoba usunabantwana zama-ke manje ukucondobezela amasenti uhambe uyovela lapha kwacele bangaki labantwana manje abantwana babe bathathu kahle oh yeah ukugcina kwethu-ke lapho sesibadala sesinabantwana abathathu ababili laba abafana esasinabo bashona kwasala lo wentombazane manje-ke ekugcineni-ke umyeni wami amatoho ahamba engathi ayahlimbiza uyabona abe khona angabibikho hhayi nami njengomama ngithi ake ngisukume ngihambe ngiye kobheka amatoho mengikhuluma nabantu ngathola amatoho okwenza iwashingi amanye okucenta amagceke hhayi emva kwaloko lo ngikhuluma kubantu kubeka inkinga yami ukuthi hhayi nangu manje ubaba wey'ngane amatoho akhe ahlimbiza ubuye angawatholi nangempela-ke hhayi intombazane engatholana nayo yangifaka kwelinye indiya hhayi mengifika le ndiya lingithande ngiyasebenza kakhulu-ke ngiyawasha ngibuye ngikline namawindi sigcine sesizwana nale ndiya ngilichazele ngithi ndiya manje mina ngiphila kanje ubaba wey'ngane zami ubekade sevelile ekhaya manje namatoho asemahle kahle manje ngumuntu oxakile kanje hhayi intokazi yendiya le yiyona impela ephethe la kulo muzi lona ngokuthi nawe uyashonelwa umyeni wangikusho kwayo hhayi kanti intokazi yendiya le inendawo la ithungisa khona indawo la kuthungwa khona i-uniform yesikole okay hhayi-ke le ntombazane yendiya mengiyichazela ukuthi hhayi manje bengisacela uma kwenza kuvela iy'khala inginikezele umyeni wami itoho oh yeah hhayi-ke abesethi-ke untombazane wendiya lo hhayi kulungile-ke sizobona hhayi mana ukuthi nje iy'nsuku ey'neni impela ngihlamba ingakapheli inyanga abesengibiza-ke athi hhayi ngicabanga ukuthi ngoba nakuxakile ubaba wey'ngane zakho lo umyeni wakho sizombiza uyakwazi yini ukupenda ngithi mina yebo hhayi-ke athole kanjalo athi ukupenda hhayi bagcine sebemfaka nala egcekeni lawo le femi yakhe hhayi mana bese bethi kumina hayi uyabona-ke kuze kwazi na ukuthola amasenti angcono sizokufundisa-ke manje ukuthunga hawu nami ngijabula ukuthi amasenti azoba ngcono kuhambe ayangifundisa ngenhlanhla kwasho ukuthi ngiyabamba ngoba nginawo nalo standard 8 hhayi ngithi nginyathela la nginyathele uhambe umshini kanjalo hhayi kwagcina kulungile ekugcineni-ke manje hawu sengiyabona angisaboni kahle ubaba ekhaya usenokungabuyi ekhaya kodwa-ke kube ukuthi nje umuntu engimaziyo ukuthi uyayithanda iy'nkamba zikafaro lezi
mhlambe uyashaya aphelele endaweni kodwa ke hayi kube ukuthi into engiyishwamayo ngoba into engayijwayele. Okay. Mana hayibo ngiyabona into iyanda kanti ngoJehova emuhle ngizovele ngithi ngiyaqhamuka la e-storeroom sala emsebenzini ngibabambe. Nobani? Naye umyeni wami nalo umphathi lo wesifazane oyena osiphethe. India leli. India leli owashonelwa umkhwenyana. Ngibabamba uqotsheni. Benzani? Bayaqabulana. Ngithi mina hawu nganibamba into enjani nje hayi kusho ukuthi ke ivele indaba kuye ngokuthi umyeni wami athi nje ayikho into engayenza kuzomela sengikhuluma nami eceleni ngithi mina ngiyawushiya umsebenzi ngithi cha ukwazi ukushiya umsebenzi nomyeni wami angi-advise ukuthi hayi awukwazi bekezela ngoba nami ngibezela isimo esingaphansi kwaso ngenzela ukuthi impilo yethu ibe kahle. Nami-ke ngokuthatha kanjalo angikhohlise naye ukuthi hhayi lo umndiya ngidlala ngaye ngenzela ukuthi nathi singaxoshwa nawe imali yakhe inyuke kube khona iphalisha elingene eziko nangempela ngibekezeleke hhayi nangempela kuzwanwe-ke kwagcina sebenendawo la bebonana khona kubuhlungu ngikhala kungemnandi ngihambe ngikhale nginyembezi ngiye emsebenzini nakhona ngisaphethwe nayinhliziyo ebuhlungu ukuthi labantwana ababili sebedlulile emhlabeni sekukhona lo yedwa ngithi inkosi ngicela ukubekezela ngixoxa nabanye omakhelwane nabangani bami kanjalo ayabe sethi omunye umngane wami hhayi lalela lathula uze ufe mina ngizokuyalela umuntu ozokusiza ngaye ngithi ngilaleleke athi uyabona mangabe ngizokuyalela umuntu ozokusiza kufuneka ungalwi ngoba uma ulwa izinto zalo baba ngeze zikwazi ukusebenzela. Okay. Hayi nangempela ngithi hayi ngibekezele khona ngizwe ukuthi hayi akumnandi. Hawu nangempela ngithole advice kubantu abadala bakhona ngala emzini ukuthi hayi emzini kuyabekezelwa makunje. Hayi nami ngithatheke imiyalelo yabantu ke. Hayi emva kwalokho angithathe kuntombazane athi uzongikhombisa inyanga ayazi yase Eastern Cape. Ngithi napho kude kanje Eastern Cape sokwenze njani athi hayi khulileke ngoba uxakekile ngizozigibelela mina ngokuthi lo mama lo ngangivele ngimxoxela ukuthi yabona njengoba ngitohoza khona amasente engiwafihlayo ukuthi nje ekhaya abe khona makwenzeka isimo noma isiphi sivela sikwazi ukuthi singabonwa abantu basihleke. Hawu nangempela ngithi nami ngizoba namasente okugibela nangempela sakhe itulo ivele ubaba akasemningi la ekhaya ngiyabona nami ukuthi ayisekho indaba yami into engasaxoxwa nje le. Hawu nami ngisukume ngibe nethemba lokuthi ungitshela ukuthi naye omunye umngane wakhe ayemazi owahambayo wahamba iminyaka washona le wahamba nabantu bezizwe so wamsiza wasizakala. Hayi nami ngithathe ke sishone khona ke le Eastern Cape. Hayi ngihambe ke mesifika nangempela angamukela ubaba ngivele ngichaza indaba yami ayibone naye athi cha kulula kakhulu uyabona wena mase ungitholele isithombe salo unkosikazi weNdiya okuyena umphathi weni uzosizakala. Hayi nangempela kumina umqondo usheshe ukuthi hayi nginaso isithombe esasithuthana naye ngenkathi mina kuyibirthday yami enginikeza ipresent yami. Ngase ngiyambuza lo baba wenyanga ukuthi kuzolungani uma ngizothatha isikere ngimsike kancane ngihambe ngendlela ngithatha iside lakhe abasethi hawu kuzolunga. Hawu nangempela kubula ukuthi inhliziyo yami ingathithi idlengelele bese ngibuza ukuthi athi hayi uzoqala ukhanyise emva kwaloko uzobe futhi ngiyibi isibindi ngoba naye lo owesifazane uloke engishushuzele ngokuthi ngiyasebenza angi-edele lo 20 rand ngaphezulu wawuseyimali ngalezo sikhathi ngijabule kube mnandi kumina noma ngingajabule enhlizweni but ngibekezelela ukuthi ngiyatshela ukuthi uze izinto zami zilunge kumele ngishonise umoya phansi. Hawu nangempela ngenze njalo mengifika kubaba asithatha isithombe ubaba phambi kwami ngibuka kanje avela athatha into ewukhamba la isigodlweni sakhe. Okay. Athathe lesithombe asibe ngaphezulu nalo ukuhamba ngezansi athathe ashone lapha abuye namabhodlela avule athele okhambeni avule inyalithele abese ethatha into ewumkhonto kodwa umfishane omngaka ashone khona sibe ngenhla isithombe salesa sebhosi yami lesi. Hayi ubaba govusi aqede lapho dli agwaze ngasekhanda lalesithombe abuba bagovuze ukuthi dli akhuluma athi sebenzani manje madoda la inkinga achaza inkinga yami. Hawu abesethi hamba ke manje ubuyele ekhaya ngizozwa ngawe. Hawu nangempela ngigoduka ngikhaya ke
ngithatha inombolo yakhe. Kwakusakhona lamafoni akudala amadonoke. Thatha inombolo yakhe ngigoduka. Ngithi ukulayilisisa maye yafika indaba. Shawe yibhobo umphathi lo washona maye angisagwajaza lapho kodwa ngithi angibe isibindi ngoba kuthiwa angingake ngilokothe lento ngikhombisa ukuyisaba ngoba ngiyizisiza. Imanga gogo. Njengoba wenza lento umkhonyana wakho usemningi ekhaya noma usemningi ngapha endiyeni ukwenzakalana umkhonyana wakho? Mningi ngala endiyeni phela akekho kumina. Ngoba wena unamali endiyeni. Anginamali futhi naye mentshontshile wafika nakhona uloke ngikhohlisa ethi akamthandi kodwa mina ngiyabona ukuthi hayi uyamthanda. Abese yangikhohlisa ukuthi ngiye ngokuthi angithi uyabona sinalutho ngenzela nawe edele le mali edela useyazi nanokuthi ngedela u20 umkhwenyana. Nami ngiyavuma yonke into bakuthiwa angibe uvuma zonke. So wona gogo into oyenzayo njengamanje ukhunkula lo muntu esifazane ngenhloso yokwenzana ukuthwala ngaye noma yokwenzana? Cha ngihlose mina ukuthi ngibuyise ubaba wekhaya lami. Alright. Na inhloso yami lapha. Manje indaba ithi ukuze ngikwazi ukuthi ubaba wekhaya kufanele ngisuse lo eduze kwakhe. Nangempela nginenhlanhla lesithombe ke lesi ayinginiza ngasi birthday. Isona manje sengisebenzela phezulu kwaso. Hayi ke mesebenza ke nangempela umntana inkosi ahamba emhlabeni. Ngibe nalokho kodwa ngibe ngithi awu Nkosi wabuya kumyeni wami. Naye lo baba bese nginika ukuthi izinto manje angishaya inhlanga zokuthi athi meqhamuka kumina afike sengimlindile. Oh yeah. Hawu nangempela yenzeka intando yalo baba kancane hawu. Angcwatsheke lo wendiya ke uyaqhubeka umyeni wami uyasebenza la useshayela nezimoto zakhona. Yabo nje nami sengikhona kodwa sibhekise phansi imoya. Useneloko ebuye ekhaya ayiqale phansi impilo ngathi bangconyanyana. Hayi nami sengizwa kumnandi sengitshetha uwin mina. Ziyasebenza izinto zika baba lo. Hayi ngihlale nangempela. Emva kwaloko ngithi ngiyabona hayibo. Silele ngelinye ilanga hayibo. Ubaba uyakhuluma. Ukhuluma isiNgisi. Ngimnyekazisa. Hayi kuba ukuthi akanaki baba hayi nami ngiphinde ngilale. Mengakusasa kuseni ngithi baba kade ukhuluma la. Kodwa ukhuluma as if ukhuluma isiNgisi nomuntu bekwenzakalani. Hayi ubaba kuba uthi hayi lento akayinakile ethi hayi ayikho into enjalo. Hayibo siphinde futhi kudlula usuku. Ngolilandelayo kwenze zavela isemtingi. Hayibo ubaba kube ukuthi manje kusena hayi iloku iphinda lento yenzeka kube ukuthi ubaba naye abonke isingaphezulu kwamandla. Agcine ichaza ukuthi baba hayibo uyafika phela umphathi. Uya mina ufuna ukuthi ngiqhubeke la ngagcina khona ukuthi thina naye sihlangane. Hayibo hayi kanjani nje angichazele kuba ukuthi uyafika uyangicela ukuthi asenze ukuthi ungena phakathi nendawo ukuthini ngibalise ke manje ngiyabona habe mengithi angiyinakile lento ngisalo ngithi ngizoyilungisa nangu baba manje ngathi manje kwangqondo yakhe lesinokuhamba kwayilento engiyibone ngathi iyalunga manje sengiyibone ngathi ayisalungi ayilungile yimi lo ngithathele manje ngiphinde emuva ngisazokuthi kwayimina nje manje sengistressed ukuthi hawu ngase ngithi ngiyajabula manje oyenzakalani sesibonisene nanokuthi sokwazi nokuthi senzele izingane imisebenzi ezahambayo kwayona le khona kudinga ukuthi sikhulise nani hayi emva kwaloko ukuthi mina amandla yaphela angisazi kufanele ngenze njani. Now kulento eyenzakalayo umkhonyana wakho uphetha ngaliphi njengoba lokho embona agcina ngongakutshela ukuthi ufika thini? Uyachaza phela ukuthi ukufika kwakhe udinga yena ukuthi abuyele kuyena ukuthi akabuyele kuyena. Athi yakhe indaba ayibveli ukuthi wena uwo wamsusa lo ma. Ngamsusa phela the time ngihamba nesithombe sakhe ngangisikile. Sengisho ephusheni njengoba efika lo mama akayikhulumi le. Ubaba phela uyayikhuluma indaba ukuthi ke nangu uyaphazamisa. Ungena phakathi kwethu nendawo ucela ubaba ukuthi abe naye. So now wena sekufana ukuthi into wayenza isebenza ngoba still namanje ubaba usasayida yebo usamthanda noma esefika. Yebo kunjalo Hayi angazi ukuthi le ndaba nithini ugogo la isitori sakhe sixoxa nje obusizwe sinjalo nje sikanjalo ukuthi wayenza lento uyafika la uhlala lapha njengamanje khona. Njengamanje ngihlala khona lapho kaMakhutha. Umkhonyana ukhona ekhaya kodwa useyinto nje. Usento nje thithithe ngayindawo uyabona nje nami futhi akungihambeli kahle nje kwa enda pha lapho
so naye lo baba lo engangekuyena ngalezo sikhathi naye wa-end up ey'shonele. So ayingisizanga into yokuthi mina ngahamba ngazama kwazi kwakuthi ngikhipha umphefumulo. Abulele Black Life TV emakhaya ngiyazi lento noma mhlambe iya ngokungane noma iyaba ngokudala kodwa kulezi insuku ngithola wonke ama-ages abantu bezongixoxela iy'nkinga engaka ukuthi uma ubuka ubona uyazi wa-innocent uyazi lo muntu engahlabelela ingoma ehamba phambili enkonzweni kodwa akuxoxe isitulo esingaka kuphele yonke loo nto. Angazi ukuthi nena Paul nithini la ohlelweni lethu libizwa ukuthi iy'mpande zama-Afrika. Igama lami Sicaka Mwakaluqa. Siyibambela le episode okwamanje soyiqhubeka only if elisinikeza khona kuyasiphusha ukuthi siwuthole part 2 wayo ngoba le story yasibonda asiphelele funa siqhubeke kodwa-ke sizokuphawula kontinithini. It's the Black Life TV.